Sakhumbula sadlumbulana igazi elami lijima ufuna ukwazi inhloso zakho ngomama wamthembisa uthi uzothanda usikejala hello kwenzakalani Mabura kangibekele le ndaba mntwana uyabona mfethu lokhu usagcinana ngalo wadi yakho ngibuya nginibizile nafika lapha nendlu uyakhumbula uyabakuthi ngintshela ukuthi ngalisa inkinga enginazo nanokuthi njalo umntwana ngifuna vele ukuthi ngigcine ngithathile umeme ngamina futhi yamona lo mntwana lo uzinto awaziyena mfethu ngiyakhumbula isitori kwenzakaleni ngoba sishwana nje ngibona into zenu ngathi ngiyophila naye right ya ku right sakubeka phe kwayo le nkinga uyajolela mfethu lutho ngeke ngisho ngijolela kodwa manje sakubeka phe kwayo lento ukuthi lo mntwana wenza lento ukuthi akafuni ukuthi silale mina ngivezo kubeka nelodaba wena ngitshele yona cabanga ngesikhathi siyahamba mfethu mina nginento sezinto engakuthi ngifuna vele ngimlobole izolo mfethu yazi ngibona lo mntwana uyakuthanda uthi intoni okanye akakwethembi why ke kenza kwethemba hambe nawe okanye uthemba akho-ke la ifike yenzeke khona-ke le nto ngoba nguwe asawoyika ukuthi uthetha ke mntakwethu mina nginankinga mfethu singahamba sothese mase ufike kothese ikinga manje akakhulumi lo mntwana yabo izinhloso zami ngawe cela ukwazi lezi ngane lezi ingabe zona le ngubo lezi zagcinana ukuwasho azinuki hey hayi angiyazi lento le yalamantombazana amane washintshanisa lo mfana yazi nje uthi ngithathela umakoti nje ngithi ngiyabheka angiboni kwanto enhle la endlini buka nje nombhede wakhe unjani akubonakali ukuthi uhlala nomuntu hayi ngena sisi sawubona ma yebo ninjani siyaphila hayi siyaphila nathi la uma ufizini khona busy ngakho mhlawumbe hayi ngibona nje usibusiso ngendlela enze ngayo la endlini angiyazi lento ayenzayo la endlini ushintshanisa amantombazana akungcolanga nala endlini hayi makoti engathi wena ngikuthandile igazi lami lakuthanda ngeyami ngiqala ukubona ntombazana uyabona nje wale yangane eyafika yangiphoqa umoya la ekhaya yangiphoqa impela nje le yangane eyafika yazokulwisa la endlini ngisahleli kahle ngisancokola nawe kahle ngakuthanda makoti ngabona umoya wakho namanje nje ungigqokele uyabona nje engathi ngavele ngithi nje kusibusiso asihambe siyekhaya nawe nje sive sigibele sihambe siyekhaya yokhishwa inkomo mntanami kodwa ngifisa ukwazi ukuthi ikhaya lakho likuphi ungwakabani kakade mina mangu wakashandu la nje phezulu singomakhelwane la phezulu nje kaShandu ngihlala khona mina mama kodwa bakhona basekhona abazali bonke ngoba wawungichazela ngeyamena ukuthi hayi uma ongasekho ubaba yena ukhona ubaba ukhona umama ngasenaye mntanami kodwa mntanami ngendlela engikubone ngayo uyahlonipha umntwana ohloniphayo hayi lo wamntwana lo wayemlethela lo wamntwana watshengisa ungabi nanhlonipho ngiyabuza usibusiso ungubani lo mntwana akangixeleli lutho kanti uyazi yena ukuthi ungubani sengibona umsindo nje mina ukuthi uma usibusiso ngasimenzele uthu njena nje udaliwe yena ukanjena nje mina naye ngazi noma ngasilapha sixatshaniswa abantu masibabili siba right kabi ngingiba khona mhlawumbe kuwaqhamuka yena uzindle lo ngoba yave imthando naye hayi mntanami manje angazi ukuthi hayi mntanami khuleka wena nguwe umakoti wala ekhaya ngikuthandile mina ngenhliziyo yami yonke futhi ke sengize ngafika ngabafonela nasekhaya ngeke ngabafonela ukuthi hayi umnangu makoti sengimbonile hayi siyabonga ma awuthi mangibe ngithatha lokho yabonga ngibe ngibuwasha khona ungabe lokhu hlupheka ngapha la manje asazi bose uthi nomuntu kodwa futhi walowo muntu akayiwashi kanje uyawasala sengiwashana le ungahlala nje phansi mawukhululeke into yokudla usithonile ma hayi ungakali ngilambile mntana ngosami okay ngizobeka phandle la bese ngisheshise into yokudla ngizobuye ngiqhubeke yazi ngempela ungathiwa ngempela post date uyangithola nje ukuthi lesifana ngisenzaba soba yini mina ngempela phela mina ngofile mina ngandaba yalo mthako yedwa nje angazi lo mfana engangabona indaba engabona ukuthi ngiyamthanda angazi ngempela ngifuna ngimyele enyangeni angazi uthi umzathu wamfakani angazi
namanje nje ngizombheka mengicabanga uzobe nozethu. Hayi lo zethu wakhona usayisicefe phela manje. Wahlula ngisho uma ezama ukungilwela. Ngikhathele mina kodwa ngiyamthanda usibona ngazi uhlukana naye kanjani. Sosha sibethe July ke siphuza idrink apha ezantsi. Hey kuyinkinga mfethu nozinto lo wafika wangibamba ukuthi nginozethu lapha endlini mfethu ngiyakutshela. Hey Story lesi. Umuntu ozola sesikingeni kodwa ke akafike plan ukuthi ngimthole lo mthaka. Akagcine ngaye manje. Uyangazi mina kahle kodwa. Yes. Azangithola bona. Nami ngiyakubona ukuthi ucabanga ukuthi usifake Ngathi athini? Uba ngathi uye mfethu. Noma kanjani uyabamba. Uyalo mthetho. Mana but masengathi ushona ngaku. Ushona ngaku. Yazi ngibonile mina ungathi ushonile yasiqhubeka. Gijim. Mduraza singene mfethu aza nginaka ukuthi ngisho ngivule kanje la. Esenilumile mngani wami kanti unganishaya ngamavadi yazi indlela endomme ngayo ibe yabaleka lenja lena uyayibona. Yani Tita uyabona lapha yavejikela kwalendlu leni ayiphinde liyibone. Mduraza mfethu kwenzeka kanje lo muntu ubuke yena kanje na mfethu. Hayi sekuphuma isicathulo ngangasele manje ngithola isicathulo naye ijika ngapha. Lenje sindile mngani wami. Yazi benzoyibamba ndiyisonte ndiyithi ngicasule. Ngilele ngisho mase ngiphethe wena mfethu vele ngabona ukuthi yabona vele ngawusomandla ke njengamanje ngathi mase mbamba ayisamuthi somthatha. Mabura. Ngena. Kodwa manje ayisomthola. Kusho ukuthi umuntu akhona vele. Sizoyibamba ihlala la eroundini sizoyibamba. Yazi vele umjito khona. Ayisomthola. Sengiyamazi ufuna nami ebusweni. Yamanzi umbamba. Sanibonani. Yebo sisi unjani? Siyaphila nawe. Lapho ngisathi khona izinto ziyenzeka vele zenzeka kakhulu ke manje. Hayi. Waze wajabula nkabi yami. Yilona ke leli meme uhlezi unixoxela ngalo lonke ixesha leli. Zethu. Yes, right. Uma ngabe sizokuchecka ukuthi right yini. Uyabona ukuthi uyabona ihleli nomjita lana. Sixoxela indaba zamajita uyangena. Uyabo? Qala, mase ngiyabingelela. Ngifuna ukuthi ngabe ngiqonisile lapha. Ni right? Yeah, se right. Asiyaphila sisi. Sangwa. Awusathenda Zihloniphe girl, zihloniphe. Uyabona ngihleli umjita ubhizi lokhu ngithinta lana. Kwenzakalani ngawe? Awuhloniphe. Siphi isithunzi sakho? Njengomuntu esifazana ubhizi lokhu ngithinta. Uyazi ukhathazekile umema kwakho. Bengameli usosuxoxe ngolhlobo ufanele utshengise ukuthi kubhlungu kona yazi. Hayi mfethu. Lo mema lo ngizoba right mfethu, ngizoba right into encane. Ubona kona uyabona check ilihlo lakho kumele yalikhipha lenza. Sizoyikhipha ke thina mngani wami. Yazi mamphethe wena somthola. Somthola. Yeah, sibu. Wazi ngikhohle ukuthi ngikhona la ibhizi. Bethi ngizocheck uma kahle. Nakho ubabheka ungimukela ngalendlela ongimukele ngayo. Bethi ngizocheck uma ukuthi right yini uma wethu ukuthi right yini. Kusukela nini usumaze lapho uma ukuthi unganendaba engaka ngoma wena. Hayibo ukuthi phela ngimaze izolo noma kuthani noma ninakusana ndaba kodwa kusala ngiyamazi uma wethu futhi. Manje bethi ngizomcheck ukuthi right yini mase ngiyafika ngalendlu yakhe kuvaliwe nganqina ukuthi ngilokhu ngqonqoza mhlawumbe bengizomphazamisa ukuthi uma mhlawumbe ulele kanje. Manje bese ngizomchecka ke. Ngiyacabanga futhi le bangakujabulela kabi ukuthi ngimchecka kafani nabanye bethu. Ngithemba ukuthi uyabona ukuthi akekho la. Ulele ngalendlini obuye late. Singamajila sihleli la siyaxoxa wenqhamuko uyangena isinoma kanjani. Ngibuye late. Ngahlanganyuka Wezethu. Sisethu sorry sisa angeni indaba zemizi sorry Mabura uyipinti yami Mabura lendlu yakho ngena ngawe la endlini uhleze ungixoxela ngokuthi unomuntu othandana naye nangu ngiyambona nguzethu sengizisho bekufanele uhloniphe mina futhi yakwazi nomsindi ucasukile mngani lalela mnganami ngizwe mdungu ngisendlini yami ngizwe mdungu ngiyakhuluma mdungu into engisho kwena mfethu lengane le yasho ukuthi ithombe zami
Ngaduma umhlaba wonke la ku-internet ngivele ngilele nawe izolonto leyo. Izithombe zani lezo ungavele uthi izithombe zakhe ngathi bekushuthi. Le ngane lena yangishutha ithombe ngilele nayo ungazi izolonto leyo. Ngenza umuntu ayithola sembedeni nomuntu engayitshela ukuthi ngabe ngenza besempedeni. Hayibo. Ngiyizolonto leyo. Ashuthi izithombe yasendile izolonke. Ngiyakutshela namfethu ngaxabana nomuntu wami intendeka abangithi ngesaphinde sibuyelane. Lo muntu lo wangixolela phezulu kwazo zonke lezo nkinga mfethu. Kuyimanje nini izolo ungifica ngibhizi la uyangithoba ngisabathe kahle phela ntombazane musuku ungithoba. Ubhizi uyangithoba. Uyangena la uzini. Ngisho kanjani indlela okwenzeka ngale ubekusiza la ngithoba Mabura Brian ngiyakwazi uyiBrian kade sihamba soyithu uyabona umuntu wesifazana uma ekuthanda unesikhwele ngawe yabona njengoba efisa ukuloko ekubona lonke ixesha ndithi uyazi ekseni uba la eMalangu lapho naku ngoku uzocheck ioledi uchecka wena kusasa ekseni mkabi ngimanje awumfundisi ngoba athi serious bra yabona uzomluza lo muntu ngumuntu ofanele uba umeluleke ingalo yakho umphathe kahle ubaba wakho ukushiyile lapho inkomo zakwena thatha nangu lalela ke mntu bese ngimthini lo khona ngimthini siza ngani lo khona khona ngegama anginimazi bese kuthiwa yini abafana bayizinja ikhona into ayenzayo abafana bayizinja uyachecka yena Ubucheka xa unemali kuphela. Ubucheka xa unemali. Lalela mntu uzongicheka kanjani mfethu uma ukuthi ngibhizi nangenza izimpula inhliziyo uyayizwa lonto leyo. Yabo? Awuyithatha into uyibheke mfethu uzongicheka kanjani asikahle mefika la uzongifica nangu phela. Usafika ngani? Yazi ke guys. Yazi into elula ndiyacela Dami. Yazi oledi njengosisho oledi lakho xa lisalele mfethu akumele sibanga umsindo la yoxa umuntu omdala uba yini. Ndiyacela guys asiliseleni umsindo sibe ngabantu abarathi siyifamily xa sonke. Bani wami singasuka into elula sishiye usisa phakathi xa ucacile sibethe iround. Indlami le. Kodwa ke ngenxa ukuthi ngiyahlonipha umuntu sifazana ngifuna ukuthi uthiwa ngiyahlukumeza. Do shilami. Ngiyakuzwa mabuza. Ashaw moya. Asiye mngani. Asimshiye la ngithi uze kuma. Simshiye. Simshiye. Hayi nami ngizomlinda futhi uma ngingaqhubeka nihambe ngikhululeke. Adlala usibusiso. Yabo nje bengishiye la ongifica la futhi ngimlindile. Ngeke ngidlale yena ngo. Singibonele nje ngiwhatsappele ngisalinde umuntu wami ukuthi afike. Ngoba cha, ngozabuye ngimlindile. Nayo kuyamuva cha, angigoduke ngafika ngabako. Sibo. Hey mame, ufunani wena? Ufunani wena la? Hayibo, ungavela ufike nje ukuthi ngifunani lana. Awubingelelanga wenza ngathi ngathi yabona nje ungifica ngelandleni lokusho ukuthi mina umnikazi wendlu kwamanje. Sibuka saphumile usafuna bonke esizozidla phela njengeyithandana nabo into eyikhaya kahle. Ngiyayenzeke le nto sibusisa. Manje uphi? Akhethe mina izolo. Namhlanje khona bani? Hey sisavu wenziwe isilima. Vuka amaqanda wenza isilima indoda yakho ubonweni. Hayibo, akangenza isilima sibuka uyangithanda. Oh, ngenza isilima sibuka uyangithanda. Ukhona bani njengamanje la? Ubahle nesibule mntanje. Hayibo, nanginoKroyibo. Nokroyi impela ngibiza futhi uqhubeka into yakho ngizoyithatha kanje. Uzayithatha soke sibona. Sengalile nje uyazi. Hayibo, sengalile. Hayibo, okay. Yazi manje ubuhlale uzophenduka ukukhala ngekudala nje. Khuleka. Mina ngikhalisa wena. Hawu ngokhalisa mina ngizokhalisa ukuthi ngithathe indoda yakho. Kalula nje kanje. Never sis. Uyithi uyaphupha. Ufunani phola endlini mangiphupha. Uyaphupha. Ngifunani la endlini. Wena uyathanda kwasami futhi ukufika ungabiziwe yazi. Awulinde khole shaya. Uyazi kusibizile la sis. Ubizile. Ha uthi usaphuma phela samngani wakho ufike ngihlala. Wenziwe isilima geli. Hayi akungani la bekukhona mina. Wena mhlawumbe ubiziwe wafika ntambama. Angavela ngibiza usibuka ukhona wena. Wena khona mina. Hayibo. Yazi uyayithanda indoda yami sis. Ngiyayithanda. Cela ungiphumele. Hayi ngiyayithanda. Cela ungiphumele. Ngiyantshela wena. Ngiyakutshela lokho ungayijwayela. Ngihlenza ikhanda labafazi. Ngithanda uzindlu. Uzethu uthanda mina ngizoyithini mfethu le ish uzethu uyakuthanda uzindle bonke abantwana ngiyamthanda mina ngithanda uzindle mfethu uthanda uzindle awe themba la pepe musukudlula kanje senza ngibona uzalana yindaba amabura mngani wami manje bendimela esayidini ya mshilama umilapho mfethu uqhamukapi sengathi nazi ngisacabanga ukuthi ish uqhamukapi ya baby bengisazoza lapha nakini manje ngingana phela abazali bakho ngeke ngivele ngisengingene Sibusisa ngithanda nje ngiyakuthanda baby ufunani uzethanda yakho uma ungithanda Sibusisa
Uyabona ungayiphathi le uvele wafika nje ekuseni sidlale nomngane wami lapha nofo wangena wathi hayi uzobona uma uyayizwa lonto baby uthi uzobona uma ngiyambuza uhlaliseni uma mezobona uma wakho uhlala endlini yakho pha uhlala endlini yakho pha usalela lesikhathi ngene yabo uma besalela ngaleso sikhathi kodwa sina sami lethi ukhohlwa ungamnaki uzithi naka uthando lwethu Sibusisa anginikeza uthando lwanele uyanginikeza baby uyanginikeza yebo kodwa angithandi ukusiqabanisa sibuka umphakathi wonke manje siyaxabanisa idonsana mina nawe kanjalo kodwa into engayifuni nawe baby noma kuthiwa nginamaphutha njalo angithandi ukuthi ume phambi kwami manje ungitshela ukuthi mina nginorom nokuthi kodwa mina nawe sanenkinga esinayo la ukuthi wena ngifuna sathi uneyimfihlo onazo yebo thina sidonga ngitsheni zona mina nawe baby seside isikhathi sanayo kodwa nje ukuthi mina nawe sijabulisa sikwazi lokho uchaza ukuthini uchaza ukuthini Sibusiso uchaza ukuthi njengabantu abathi mina nawe kukhona izinto singakwazi ukuzenza mina nawe ngiyibuza into ongayimemeza la esigangeni le into ongayimemeza esigangeni le Sibusiso umemeza nje wena kulungile nje umemeza lento ngizama ukutshela yona ukuthi mina nawe masiqala phansi njengabantu abadala sikhulumisana singakwazi ukubona ukuthi singaqhamuka nani yabo nangu kurazi balungichazele mfethu lo muntu amfuthela lapha endlini akusikhona ukuthi yabo abajoli sizwana uyazi lazizi lona ufika sihleli phaya uthi uzobona le ndoda izolo ilimele uyibonile kwinhlungu ibinazo and uthe wavusa kwamama wakhe ndathi hayi asimshiye lo sisi ngoba ujoli naye kwayena bethi uzobona wena ke namhlanje bethu ngamasoqhamuka sokhala uzobona wena la muntu akajoli naye ungalingi umoya la usungibaba ungambelani ungambelani Sibusiso sushawuta lonto ngeke yendawo lena yenu nobaba yale sasifana sengishayile Sibusiso ngenxa yakho angizodila nalowana khohlweni ngizodila naye mina ngendlela yeso phela wena naka mina ngiboni anginiki uthando lanele Sibusiso anginiki yini yabona baby umemeza manje abantu bazibuka thina manje siyahlanyela ekhanda yabo lento ngisho Sibusiso asihambe siyomkhipha la muntu uyabona uzoxabanisa nomuntu wakho asimkhiphe la muntu asimkhiphe uzoxabanisa nomuntu wakho asihambe Sibusiso mngani wami asihambe ya ngicela besilungise lo baby ngizoyilungisa le nto yazi ngizoyilungisa uthembe mina yeso ayikho into engizoyilungisa la ayikho ngoba ngenza isilima nobabili nje ngenza isilima Sibusiso eish hayi kulungile sizoyilungisa le ngiyabona ke ngiyabhekene nazo futhi ngiyazama ngiyafundisa konakele hleze konakele uqhamuka ngapho sithi silungisa ngapha mabura mfethu yazi lo muntu ngiyambona mfethu ukhala ngawe and andazi bani yathini mngani wami yazi lento ingiphatha kakubi nami sengifisa ukuphindela emsebenzini mfethu makunje ngcono sibuyele emsebenzini ayikho lento asike siye endlini siyoshaya okuncane Sawubona sesindle. Ngihlala ephetheni. Anukujwayele nje uhlala emphetheni. Ayikho inkinga ezobakho. Kuba kusho wena ke. Unjani sesindle? Hey, ndivuthuluka ngokwendiva ifoni bayikhala ndiyaqonda uba manike ndiphuthume noba ikhona ingxaki. Ngiyaxolisa ukuthi ungibize kuseni kanje. Into engibizele yona la. Ngifuna ukubuza ukuthi kahle kahle umngane wakho uyangithanda na ngoba nje ngathi uzethu nje sekukhona nempilweni yakhe so ngicela ungitshele iqiniso ungashamanga ngicela ngoba ufuna ngiduduzele ngicela yazi izindle ngizokuxelela andizukufihlela futhi ngoba nami andifuna ukuqhatha umngane wami ndiyathanda uphile naye hleze ngixoxela ngawe yabona uSibu uhlulwa kahle nguzethu uyamehlula uzethu ukhuluma kakhulu njengoba sesamshiya pha kwabo inga ukukhuluma kakhulu kodwa wena ungumuntu ohleze nibekela ngisho noba sihleli kuphi even noba uyasebenza la mjidi esipana apho sisipana khona hleze nibekela uba wena ungumuntu ongakushada ungumuntu omphethe kahle ioledi lakho liyakuthanda lakhe uyabona njena umenzela izinto right do musungitshela into engayifuna uzizwa njalo into engifuna ukuyizwa mina ngoba yabona ngitshela yona ngiyabona ukuthi amanga ngicela ungitshele iqiniso sengikhathele mina manje Sibusiso uyakuthanda ngempela uSibusiso akukho okunye uyephi yena uSibu njengamanje okanye nozethu la ikhona ngekayenze lo thula hayi thula zinhle yazi ndibuhlungu ngolento yebo ufuna lapha senzeni mntu hayibo owe mam tu senzeni zinhle hayibo zinhle yini lesiyenzile efondini kwenzeke kanjani namandazi nje zinhle
Sorry zinto yazi ubuhlungu Fondini uphinde ndikuvisa obunye ubuhlungu obunixelela ngabo izolo. Fondini. Oh sorry. Kufanele yazileko le kusibuka kufanele nje. And usibuya uyabona ngangishaya ekhanda ngempela ke mengazi lento ibuhlungu leninto zinhle. Kanti wena uvela wathini wenze kanjani? Usublema mina manje, usublema mina. Kwenzeke kanjani? Imake zinhle ngempela ntana angayazi nansi ndiyamcela usibuya angayazi umngani wami, angayazi lento. Yini madoda akandikhawuzelisa ngekhanda kuphinapha endlini xa ku ifoni uvela ngayibangi ke ifoni uvela ishiye endlini yenzeka okanye uhleli nale ntombi yakhe pha kwakhe. Hola Mabura. Kwamba kanjani Shane? Kubu right Mabura, u-right impilo yami. Ilapha ngasenta mani apha ezansi kwendlu yakho. Ya mfethu hayi uphuthuma apha mani apha ekuseni. Hayi Mabura ngeke ndikwazi ukuxelela efonini okhawuleze Mabura okhawuleze. Iyangishisa lento mfethu ndifuna silungisa umsebenzi namhlanje. Khambe uyojabula ke tjana ekugcineni. Ya Mabura impilo yami. Hayi mfethu uvela ugqoka uzowasha sowugqibile. Umabura akayibona. Mabura mfethu. Uyazi andifuni ukuxelela efonini mfethu lento izokucaphukisa lena vele ufike ngoku. Ya langa kwezimo. Kade ngihleli la endlini yakhe ngimlindile kanti ngabe uhleliphi? Qoqoma. Njani? Siyaphila yazi makade ngibheka lapha endlini yakho ngangakuthola ngase ngithawa ukuthi ngizokuchecka lana ngempela ngafika. Sengifikile ma. Hayi ndoda. Mntanami ngibulela ukuthi ungihloniphe mntanami. Unjani kodwa impilo makoti? Hayi siyancenga impilo. Right mama. Hayi ngiyaphila makoti. Hayi makoti ungathuki mntanami. Angikubizele okubi. Kanje makoti into kade sengiyona manje ngithi mina kuwe ngeviki elizayo ngiyahamba ngiphinde emakhaya makoti. Into engiyifuna kuwena kade ngifuna ukuthi ke ungidlulisele umyalezo kubazali bakho ukuthi ke hayi impela ngoba ngizokuba emakhaya nje ngizobe sekubuya omalume sebeza la bezokulobola lapha ekhaya. Bezokulobola ma? Yebo makoti. Hawu kwazi wangijabulisa yazi ukuzwa lokho. Ngicabanga makodwa kuzokwenza nje ukusibuyenza njena nje. Hayi usibusiso. Yabona ke njengoba sekuthethe mina ayikho into azoyiphikisa. Ngiyabonga kakhulu ma. Ngiyabonga. Hayi makoti wena wala ekhaya ukuzwa lokho. Wala ekhaya wena umyeke lo wami. Esifazane emthathile la. Hayi ngiyabonga kakhulu ma. Manje kusulungisela dole ukudla kwesana. Hayi makoti ungathona ingibongisela mntanami ukusebenzisa ngoba ngendlela engikhathele ngayo mina kade ngisebenza la endlini. Alright hayi ngizobuyisela ma. Ngizobuya nje isikhathi ngihamba isikhathi eside kakhulu. Yazi lezi zinja lezi iziloko zisimosha lapha. Namhlanje maseyithole yodwa sizosazi. uMabura nifuna sibakhombise kanjani. Hamba kanjani lapha? Mabura hamba kahle sehamba kanjani? Mfethu indaba ngivuse kusena ngaka mfethu. Shane lami ngithi ngeke nibesaxoxela efonini anivele kubiza ufike mthu. Mfethu yazi ngeke ukhuluma khona ngathi kushona umuntu kwenze njani? Mntanami yabona mthu. Namhlanje ngifuna lishone sisaziwa la endaweni. Saziwa ngani mfethu? Le out lena ibe out manje. Uqalela lo mjita lo bezimkhuba lona. Manaka lo mjita cishe lo wacija wacisha umcela ngaye. Uthini mina kwenzakalani? Ngase nilale namhlanje ndibaliwe sihambe siyokwenza umsebenzi. Ukhuluma nami mfethu ukhuluma lento mfethu ngavele ngacasuka ke njengamanje kwenzakalani? Zansi Mabura kanti uzokwenzani ezansi? Ithi indlu yayo ndikucela ngendlu Mabura ndi abona lapho yabona Mabura kumasaji yabona ukhan bethe phakathi Mabura phakathi asishise Mabura
Shoshenlambe asingene Mdurazi. Mabura. Aha. Sekuqedile umsebenzi mngani wami. Yo. Hey. Ujwayele mfethu into yakhululeka kangakaze nginakho lokho nje mfethu uthi ngathi sibula lo muntu. Uyosaba Mabura? Mfethu phela isidumbu mfethu igazi lomuntu liyakhuluma mfethu. Mabura, umuntu okumoshile wacithi washona shayini lami ngeke ngiphinde ndikubone. Uzodabukela inja. Hayi kodwa musiwe kanjalo ngiyakho. Uneshow mfethu ukhona lapha naphakathi lo muntu bekhona lapha. Bengaphakathi ndimbone. Ushowcase simqedile. Awuphinde umbone Mabura. Khuleka futhi akaphinde umbone. Cela Mabura. Ungasabo hamba nomntu. Umntu zenza izinto zenzeke. Nabanye bazokhola bazange basibona senza izinto ezenzeke. Akekho umuntu uzophinde nje aphazamisane nathi emoyeni. Uphinde umosheke Mabura. Yalinga ngitshontshela uzonitshena Mabura. Usho kanje? Ngiyakutshela mfethu. Hey. Hayi khona kwathi idwe kancane ngoba umuntu besikoleni vele indlela enza ngakhona ukukhombisa ukuthi kahle kaqedile ngami ufuna uqeda ngami izolo ngiphatheke kakubi bra usithi wayekubophile ukwembela igodi uphila ithuna uphile yazibayilenza kwathina siyithritanga bekufanele sinqamule ndawo isinqamule nezandlezi kutshelile nje mntu ngathi mfethu nasingene khona lapha endlini yakho wathi singangeni wasemshise nini nebengizokhuluma mfethu sizobhaqoba abantu abaninzi silandeleke kanti ingozi vesa bethi into ethulakeleyo eyanje yebo abantu abaninzi bayizonda bekuhlala yabokwa ngoku bazove basho abantu bathi hayi feeling bajabule kade uhlukumeza umphakathi mngani wami la hayi yakhuluma mfethu yakhuluma manje Mdurazi mina mfethu ngixolela futhi ngihlezi nginenkinga mfethu kulezi ngane mfethu ucabanga kanjani makuthiwa wena uyimina mfethu ungenza kanjani phakathi kwazethu nanangu uzinhle ngalazinhle hey kodwa ke uyabona shayini lami Mabura masiqinisa njena isandla somthetho ngokwempilo yabona lengane leni nguzethu hayi yakuthanda langana bra yabona uzethu ayakuthanda bra mina ndiyayibona ingane ekuthandayo uzinhle nje indaba yakhe uzinhle hayi uyambona nje nawo ana stress nawo kepha ngoko fesithi sibu asithele ngalo umazi bushaya kanjani yambona umuntu amehlo akhe ayathetha something uzethu nguyena ofanele ushate naye miyeke uzinto uzomenzani Rose baby mntakwethu yini manje baby kodwa mamazi uyazi ngizokuhlanganisela mfethu ngizokuhlanganisela mamazi ngizokuhlanganisela mfethu njenganini mamazi nawe usujaha phela amagolide uzawafaka phela njenganini la ukuzizame khona ukungifuna into ngingakuzamile mamazi kodwa mamazi ngiyacela manje ngiyacela manje awulinda mncane manje ngiyazi ngisenkingena kanjani manje akukhona umalume ubangazi angithi lento yakho uphuma kakhulu singazi kwenzakala nemakhaya ukuhlela la eThekwini ngiyizwa lonto leyo hey uyabona wazi kahle kahle phela kahle umuntu ngumtshela nje enqina nje manje akafika ngathi ehlala lapho yazi mina ngiyazi lento baby Namba tukanga dili pasaran. Mina mntakwethu ngiyakuzwalela ngendaba yakho. Ngidla ngenza lawo ngisebenza kanzima ukuthi ngijabulise wena. Okay, ngiyakuzwa lokho. Iyahlangana lento ngicela kwami. Iyahlangana manje. Nawo sithatha amandla manje mntakwethu. Ngibona ukuthi ngithatha le mali yonke le mali le idingayo imali esikhathi manje. Wena manje sikhathi kufika uJames manje wathi ngicela. Thoma tshela imali ngiyeke ukuthatha isikhathi eside ngiyangicela ungiveze. Ngiyakhohlulela yini? Ngidinga mama zonke uzamalinda yonke into yakho kusaze ngiqondile nawe sekukhona uncane njengekubindile lapho sengihlanganisile lento leti kodwa nje kusasa yonke into yakho Usho ukuthi konke iyathembisa serious wena ngayini sibona ngibona konke umuntu sebenza kanjani nje ubona ngathi into kodwa nawe uzela nawe wena mama Okay anginenkinga ukuthi nami ngiyadinga ukuthi ngidinga lento yebo ngiyakuzwa ihlalele iswilapho nazo kami sithandwa sami kodwa ukwenza kuyabi Dukile ngisuka emakhaya manje uyala ngiyasa ngithola inkosi nabo ngithopisa okay B bangale yes bangale isection yabo ingale indaba kanje Abathi ngisuka emakhaya mangeni kanjena lapha le manje uzobona banike la eThekwini gqoka kanje gqoka kanjena la eThekwini uzobona umnyanya wami phela usiko lethu leli ngale mangeni gqoka kanje vele ha ayi ngeke mina gqoka kanje ngeke ufuna ukungena esitaleni sala eThekwini gqoka kanjena la abantu uzobona umnyanya wami la gqoka kanje ngale angazi ukuthi uthini gqoka abo phela sisi bengisho lapho kodwa nje bese sengisho ukuthi nje nomyeni
ngikho ngihloniphisa kanje. Ngale emakhaya manje ngigqoka kanje. Uma unomyeni gqoka kanje, sigqoka kanje. Ngifuna ukukhombisa ngiyabonga. Ngisithe ilapho ngale. Manje ngikhombisa ukuthi Nomcebo ukhona? Yes, Tommy. Kunjani mngani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Hey, angisakwazi ukulinda esabona ngalashona. Ngithi mina kunebheshi ngolesihlanu engifuna siye kuyona. Ukanjani emalini? Hawu mfethu uyazi nje ukuthi akunamuntu engacela kuyena imali. Yazi ngithi nje uyangitshela ukuthi nje kunebheshi and siyaphakathi. Mhlambe yabo uzohlanganisa phela. Ngizohlanganisa kanjani? Hawu kanti kanjani ngimbazo? Umbazo nje ade ngicela imali ezinye khona izolo. Manje kumele ngiyolanda kusasa. Ngizofika kanjani futhi ngiphinde ngithatha ngihlanganiselenye futhi. Phinda umcela nje wena mkhuluma nombazo yakho njana phela hawu. Nawe nje sebenzisa into zakho kanti wenza kanjani? Naku nje ukwazi ukuthola imali ezinye. Phinda futhi uzame futhi. Ngizomcela kodwa vele phela umbazo manje uthi nje naye. Ngizozama ukuthi ngicele ngeke phela singayi. Ngeke. Sicela kanjani? VIP mama wivu. VIP ama-VVIP. So mama wivu. Awufethu ucabanga nje mfethu. Hawu. Yewena mfethu. Awuzame mfethu. Ngizozama ngeke. Singayi. Ungishiye mfethu. Kanjani? Sewona ngashomo nawe. Awethu awuphosa mfethu oshama VIP. Ngizokubona sekulate kodwa nje siyahamba right? Awufethu umphakathi. Okay, akunankinga. Showcase. Amadoda izinto zami zothanda. Sithanda sami. Alright kodwa. Uxolisa sengabe isikhathi eside ngomuntu obuya manje la. Kanti ngiyabona ukuthi yazi usizo kakhulu kodwa. Yazi ngalo lusuku nje nginawe. Sengibonga ngabe ngizoba lento le washing yami ngihamba ungenzelele. Hayi do. Kade kubusonke lesi sikhathi lesi. Kade lapha nalapho uhlaleleni ngicela ukuthi ngitholile nje bebethu. Ngaze ngajabula ukuba nawe. Uthi ngithi mani. Yazi isithando sami nje bade ngiphumile nje ngila ngaphandle kunenye into eyangifikela laze emqondweni wami. Angazi uyithatha kanjani but kuzongisiza ngikhulume ngizokwenza lokho. Ngiyathusa. No, ukuthi wesisikhathi ukucabanga izinto yabo ukuthi ufuna ukuzenza ngalendlela futhi uzenza ngayo kanti ngeze ihlale kahle komuntu usana naye izokwenza. So sena sami yazi angazi ukuthi kanjani but kuyisifundo sami ukuthi umuve yini uzohlala nami la endlini. Mina wena sena sami ngiyakudinga eduze kwami. Ngizwa? Ngiyadlala ngiyathanda. Mana uyabona ngisho ngisela ngenhliziyo phela manje yazi. Hayi ngiyadlala phela sawu ngakujabula kakhulu uzohlala nawe. Usho kanje. Ngiyathokozisa kakhulu ngithi bengalindele ukuthi ngicela kodwa ukuthi ngiphelile futhi ngijabulisa nje akhandiwethu ukuthi ngiye ekhaya ngibengilungise please yazi mangenzeka sona sami ngilo umuntu manje ngifuna izinto uzenza fast mangenzeka sona sami kusasa lokho kusayo ube umuntu usokuthi senginayo kusasa ngizobe sengilana kusasa angisayifuni nokuthi ngipholisa amaseko cha ngizobe ngilanje kusasa ngoba manje sihamba ngilungisa kahle alright bonke baby awuphuthuma ngibona kusasa ke maphela. Alright, bye. Alright. Ukuze sekujabule ngale ndlela nizovela kushaya ingubo kweqoqile kanje. Hayi, uzokumangaza. Ngishaya umuvi insihlale sobabili naye la amavenda bakazindle ayisekho kahle. Baba. Hawu, Mahlameni. Yebo babi mina. Ufunani lesikhathi la ngaseshonile? Hawu, kodwa baba ngabe yona indlela ukungena umuntu leyo. Uyaphila kodwa? Hey baba ngiyaphila. Ufunani la eThekwini? Hey baba, ungibona nje ngiyaxolisa ukuthi ngifike ilanga seshoni kanje nakhona nje ngale emakhaya ngisuke nalo ilanga seloshoni impela ngoba hayi kunendaba engazizwa kahle Madlamini kahle into engiyikhuluma kuwena usazizwa kahle.
Hawu. Kwenziwani kodwa ibhosini ngikhokhile? Ngalanga nendoda mfowethu kusena isekho. Lapho kade iphenduka ubusuku bonke. Azilale nakahle. Hayibo ngikilwani bawethu. Kwenziwani? Hey boss lady. Zvela ukufika ngifuna boss lady. Mbazo yini ngizwayo? Bathi sengenzeni manje boss lady? Wawenza kanjani ngomzimba wangu ucala ngibhizi ngestaff ngakufonela ngathi uqeda ngawo Mbazo. Phela lo boss lady sihamba phezulu kwakhe. Ayilezela boss lady, ayilezela. Mawubuka mina Mbazo ucathi ngupopayi wakho mina. Bangibeka mina. Wenza boss lady ngiyo insurance boss lady. Ngiyacela. Ungifonela umuntu yazi. Ngoba vele kuquiet nalemsebenzini. Madoda azangishaya umuntu wesifazane ngempama Ngoba kamsenga ukuthi lwenze imbuku. Umina lesawasa abafazi kanje. Awumbazo, sibazo lishaya, siyazonela umphefumulelo kahle nje. Wena ubiza bana umphefumulo wena. Uthi baba kasibona ngani. Awukahle, yazi usuthatha ngola kanje, mina ngithi ngizokuncoma ukuthi ayi uyibhozi. Yabo nje indlela ophethe ngayo nje owakwakho, awuyangichaza nje. Phela mfethu kumele ngiphathe grena ngoba uyazi ukuthi uyena umuntu angakubona ngaye ukuthi ngiyakwazi ukuzala. Ngani hamba akekho umuntu. Ayabo wena, kube kuthi umuntu uyakwazi nje ukukuhlona nje. Ngabe wena uyi-identical partner yami. Manje awusho usihlanganisile imali yokuthi mina noma ngane yakho sami sebheshini. Imali yebheshi wena ngane mina ngisebenza nengane zami nginazo isikhathi sokudlala mina imali yamabhesha nginayo mina abe ukuthathela bona lokho wena ngane Darling ngizobona yazi bye ngizobona Usungulindise kubeni ngithe bofika kuseni sengize uyalinda ngizobuya emsebenzini. Ungangicacisela sibuze sikhuluma ngalo manje ngilahlekile angikwazi ukukhuluma ngami. Simo sikanjani? Khuluma nje into eqondile ungalokhu ukudla iguma. Kwenzekani? Sisula ngizokhuluma kanjani manje ngosunula kanje ukuthi ngiyakwazi sibuma ngabe usunjena kusoso kukhona into eyenzekile. Khona sokwenzile ngithi sendo sami into engayisho kuwena ukuthi uyazi ukuthi empilweni akuhlezi kwenza indlela ufuna ukwenza ngakhona kahle kahle lazethu akusikho ukuthi mina ngithanda kuba nawe uyazi ukuthi ngingenza noma yini ukuba nawe. Awuthanda ukuba nami? No ngiyasho lalela cha singakuchazisela nje kokwenzakalani lokho kwenza njengamanje akusho ukuthi ngoba kwenza kanje ngoba ngingafuni ukuba nawe angithi uyakhumbula ukuthi ukurathenda nathi ufuna ukuba nawe ngisho ukuthi akushintshe lutho lapho so kwenzekani babakhe babakhe hawu abengifana ngahlala ngaphansi indaba manje kama kwethu ungawethe ibhesha manje kama sojabule manje Beshi? Ngaphaso ungekoba ngitsasancane la ngithi ngicabangela amabheshi mina ngathi singaqala. Lalela la wena mama. Mina ngicela ukunikeza imali yezinye khona manje angithi. Manje le mali ukade uyifuna imali yakwenza. Hawu imali benyezo. Bangithi ngizosela madini manje. Sena madini manje. Manje ngibona wena mina mawubheka wena mina wena ubona isilimo ubona impatha ngakho. Lalela mbazo ngithathise. Yabona mina le ndaba yakho le ngisebenimela ngibona ngeke uyabona mbazo uma usawusangifuna ngitshela ukuphinde ngibona nengane yakho futhi ngikuphinde ngibona ngithatha mina ngihambe naye ungihlele lapha nje ungasangifuni indaba ukuthi mina fanele ngiphe imali ukuthi wena ngodwa nabangani bakho mina manje ngisebenza ukuthi mina mangondle ingane yami mina ngiyizala nawe awu masibalikhulu uphelele Baba kholo yebo ngiphilile emphefumulweni kepha enyameni cha baba ngiphilile. Awu ngadumala kuzwe ngizwayo manje Baba fuze lihle ngaphambi nje ukuthi ngifake enkulumeni cela wazi ukuthi ngiyazi ukuthi awuthandi umsebenzi nokukhuluma kakhulu. Ngicela nje baba ukukhomula inform ngoba lo msebenzi wenzayo ukumisa isikhathi eside emsebenzini ukuze yebo madam mina ngathi uyazi ngikathele fanele ukuba impela hayi zibuhlungu sengididwe yikho lokho kushoyo ukuthi manje awukho right emoyeni udliwa yini ngempela baba fuze lihle yebo madam ngenkathi usimangaliswa kodwa kumdala edlule emhlabeni ngavele nje ngethi impilo yami nje iphelele ezinye ngavele ngangaba nalo ngishuquzo ukuphila emhlabeni kodwa masibalikhulu sathembisana nje ngesiphinde sikhulume ngalolu daba lolu futhi wayeyikho konke empilweni yami yangifisa
wavele nje wangenza ngaba umuntu wesifazane ubaluleke kakhulu ngokuthi ahambe ushaya zonke iy'nkomo zamalobolo ekhaya. Isho. Ngiyacela Madlamini ungalokhu ukhuluma ngale nto ngoba manje isivusela iy'nhlungu esisadlula kuzona. Nami ngoba ubhuti wami angimthandi. Kholo, Fizelihle. Engizama ukusho ukuthi the moment kuthiwa semzobo wakho sithi ubhuti wakho sewadlula emhlabeni. Madlamini. Kwakuyinto nje engayilindele kodwa uthando owawuthanda ngalo lwangenza nje ngazizwa ngiphilile nje kwangathi kade sathandana nje kola longo ngavele nje ngazizwa ngiphilile nje uyabona kunjalo namina masiba likhulu. Yebo. Nami nje kwakungilula ngathi nakho abazali besho ukuthi mina nawe kufanele sifunde ukuthandana ngoba ngokwesiko njengoba nje usimangalisa ubhuti wami eselobonile waqeda lapha nakini kwakufanele wena uma kodwa sekhaya kwakunzima mina masibakhulu kodwa nje ngingakusho ngothando lwakho nokuzithoba kwakho kwangenza ngafunda ukuthanda. Yebo ngiyakuzwa ihlalele izwi lakho inhloso unazo. Cha, bengize ngendaba ye-charge. Ifoni yami angazi ngabani. Khona indawo charge le manje khona inkinga bo. Ngeke bengithi umuntu ozomsiza. Bathi khona yena umuntu. Hayi, gathi ake. Oh. Uleke njalo umfuni nabo. Kamkhulu. Oh, hayi. Babuyiteze ngomango wami. Indaba endeke leyo hayi. Manje ngiyabhidaya mina ngibona. Ngiyasho nje indaba ye-charge. Ngifuna ngisize. Charge. Ngikhona. Yabona izulu injani senje ukuhamba bo. Hayi, akusale kahle. Yazi ngizofuna ukubuza. Hayi, bye. Wena mbazungu ukhola abantu bethi mina ngihamba amabhesha. Mina ngaze ngitshela ukuthi ngiyakhola mina. Mina ngenza njani ngoba ithathe lapho kubi yonke lento ngiyacela mntakwethu ngiyacela. Angifuni ngicela ungiyekele. Kodwa manje mangishiya mntakwethu ukuthi ngizokwenza njani ngoba uyazi ukuthi kuphela kwento enginayo wena nale ngane le. Ngithema ngithi manje kuwena mangicela izinto unginikeze. Wathi uzonginikeza manje uyahluleka lokho ngikhomplela ngihamba lalela abantu mina ngihamba amabhesha mbani. Ngihamba amabhesha mina. Ngazi baby mangisoba ngani bakumele ngenze njani mina. Ngithe kuweke ke kuphinde ukubone mina nengane ngiyahamba baba isala kahle. Luhlekiwe kodwa ngikwenze nzisi angikwazi ongifisa Ngikhuluma ngani ukuthini ngoba nakho sekasho manje ngozukwazi lethu kuze endini ngoba khona umuntu sekunomuntu kweqiqiwe nawo sakhe emudini othi ukhuluma nabo njalo hlezi ungibisa ngoba nakho ibona ukuthi uwinile. Sis, angike ngidina lento yazi angikho. Ngoba libo wena indoda ngikhuluma nawe nje. Hayi suka endleleni angike ngidina. Yasibusisa angikho emudini yalento. Umuthi awukho emudini asimusi uqonda ukuthini akuwena lapha endlini. Wasidla Hawu ngikhona. Awena indaba uhlezi ufuna ukufonelwa yimina nje ngikubuza impela umkhumbulo udadewenu. Hayi kodwa ngikho-ke lapho uhambenza nomshikashika lapho kamasho. Izinto zeslow la. Yazi ngoba vele ama-customer ngalapho ayasazi vele futhi kade asazi bedane uwaphose ngala. Ubuye phela izinto la ihamba kancane ngempela. Hayi okay. Kheleje. Angithembe wena kumele ngithembe ngaphandle kwakho ngiyazi ukuthi uzongisiza nje ngemadlala nto encane ngawo. Ngazi ukuqala bekulele nangoku bedane ufihlelele zonke nomkhumbulo. Sukhohliwe ukuthi yini wena? Boss yami. Hayi angiboni kanjalo yinde. Hayi, phela sibona fresh lapho stage. Ngicela nje ukuthi ngizame kancane. Ngento encane nje ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngibene into encane ngaphandle ngiyacela ukuthi ngicela ke komunye umuntu. Bazo ngikhumbula inkaba angikhumbula iphara. Yini lokulethele yona? Suphendula iphara indaba ngikwanelisi ngemali indaba bazo ngiphathe. Uyanginikeza imali bodele kodwa manje yazi kuyini nomuntu wesifazane ongiphendile lana nomunye umama wengane lana.
Yabona ngithe ngifuna lokho yabo ngibamba nzima. Kodwa ukuthi lokho akukwenza ukuthi ube yiphaka. Angibone phara ngiyavuma konke. Khumbula i-social lambi nangikwazi mawuzonza le nto le. Ngiyacela ungizame ngencane. Okay, ngizokuzama ngento encane yazi kodwa kuzomela uqale ungenze something. Yazi phela istem sami sihamba kancane la ngoba vele umuntu wale roundini. Uzohamba ungena nje emakhoneni ucheck ukuthi ungakwazi ukuthi usibashise then hayi zokubonasa ngaphezulu. Hayi kodwa hayi ngiyabongela kanjalo kodwa ngicela ukuthi nawe ungenzele favor njencane. Bazo ngiqaleni manje ngiloko umsebenzi ngiqale ngikhokhela kufanele uqale ushaya umsebenzi uqala mase uyabona. Hayi bazo ngeke. Hayi kodwa uhambe thatha lo dodo wakho uhambe nawe. Ngani wena uyixoli kabi wena. Ngangithi umngane oqotho. Hayi wena uyixoli. Asizokhuluma umngane bethu la mina. Bengizokhuluma ngosibuku. Angihlangani ngosibuku. Hayibo kahleni yini niyaxabana nje phela ngixabanela umfana. Ubani-ke wena? Uzoyifana endabeni zabantu. Hayibo kahleni nakhona umuntu ongangazi mina lana. Nomcebo lo. Amasibhala mina nomcebo. Club amazi. La hamba ama-club ingangihambi lapho ngingamazi. Hayi kahleni musukungikhumuzela ngaleyo ngqondo leyo yokuphoxana. Ngixabanela umfana. Musana ukusiphoxa nina singamantombazane. Esikhathi samanje akekho nje umuntu osaxabanela umfana. Uma kuwukuthi umfana unikeza inkinga, phumani kuye. Noma kwenze kanjani, nihlale phansi nikhuluma kahle indaba. Ningalokhu nipekelana abantu bayanibuka nje lana. Ungenaphi endabeni engadingi sisi? Cha phela nami ngiyintombazane yabo ngiyathinteka. Mangibona amantombazane ehilize sana kanje nami ngiphatheka kabi. Vela indoda wena. Awuna indoda mina. Hayi bonke mina bangihetha kudala ngifuna bengiphinde manje ingakho ngikhathazeka manenza kanje ukuthi ngiyabona ukuthi nani sebenenze njalo basihetha ngicela umyalo ngiyacela bafethu ukuthi nihlale phansi nikhulume kahle lento nami khulani ngizobe ngikhona le ndaba ngiyazi ukuthi iqalephi kodwa ngiyazi ukuthi ngizobe ngikhona wena sesike khomba ukuthi uthanda indaba zabantu ngani noma nayo impilo ongayiphila wenzani emadlamini lapho ungasabuki? Ayinali idela lakho baba. Awu, angibonga. Thathekela ngani? Kodwa masiko likhulu. Ngathi uyalibona ukuthi izulu likanjani phandle ave limakhazi. Yabantu impela. Ngaze ngajabula ukuthi ugcina ufikile, wafika ngempela. Ngifikile kahle impela baba. Noma nje ngingafikanga nje ngendlela e-right ngoba nje impela imbi leti engisusa semakhaya ngize ngifike la. Ngangazi ukuthi ngize ngifike nje ngekho right. Awu bengithi sidlulile nje lapho masiko likhulu indaba manje. Ngiyazi impela baba ukuthi sidlulile lapho sikhulile ngakho. Kodwa inkinga manje konke engayi-understand nami ukuthi wena wafika la uzosebenza kodwa manje sofika uthola umunye umakoti mina ungishiye emakhaya ungishiye ney'ngane ngayeka ngisho ukufunda kuthiwa ngizohlala ngihlale ney'ngane manje-ke mese ngizwe ukuthi ubaba usufuna uthola omunye umakoti la akungiphathanga neze mina nje baba ungiphatha kakhulu ukuthi nami ngifundile ngafunda esikoleni kodwa angibange ngisakwazi ukuthi ngiqhubele phambili ngoba nakho sengilotsholiwe kwathiwa ngihlale emakhaya ngikade iy'ngane ngayeka imisebenzi yami mina ngoba ubaba uyahamba uyosebenza eThekwini okuyinto enhle leyo madla mefika-ke ubaba eThekwini-ke usenza okunye bengazanga ngakho okukhona-ke mina okuze kwangisusa emakhaya ngaze ngeza la ngingaqondile ukuza la ngoba ubaba usuke usenza into bengayizelanga Madlamini bengizofuna amatoho la ngisebenze Madlamini. Yebo baba uzofuna amatoho wasufika uthola omunye umakoti mina ungishiye emakhaya ngihleli ney'ngane ngingasasebenzi mina ngenzi Masibalikhulu ngizocela nje ungena emlonyeni lapho ngikuvimbe kulesi simo esenzakala la kumele si-understand ukuthi thina singabantu abamnyama uyayizwa nto Madlamini singabantu abamnyama sinjalo sikhuliswe ngosiko ukuthi kufanele silandele amasiko uma ngabe abantu abadala bekhuluma ngoba kahle kahle into eshiwe ekhaya ukuthi umalume behlala phansi bangitshela into eyodwa ukuthi ena njengoba mina nawe sahlangana ngale ndlela lesahlangana ngayo kahle kahle kusadingeka ukuthi mina ngithole owami umakoti kahle kahle lo oqala ngimthathela umfowethu ngoba eselobulile waqeda kwakuyikho ukuthi wangeke usaphume ngaphandle ngoba phela wawusuthele nangenyongo kwasekushoda ukuthi uphume usuku lomshado manje wena baba uzohlala la eThekwini uhlale nomunye umakoti mina ngizolokhu ngiqinyiwe nje ekhaya ngihleli ngenzi lutho bakusho lokho kodwa phela umsebenzi njengamanje fanele uku-understand Madlamini siyasebenza manje kodwa kufanele sikhohlwe nekhaya ukuthi kwenzakalani ekhaya uma ngabe sonke sizoba ngapha ubani uzobheka ekhaya injalo ukuthi u-understand Sibosisi ubani futhi lo Sibosisi ubani nombusi ngoba uyena-ke lo omunye bokhuluma ngaSibosisi
busy kumnandi buza into. Ma zethu hlala phansi. Hlala phansi. Manje zethu wazi uvela ungena nje ngolaka yini kwenzakalani? Yini kwenzakalani la? Mina bengabuza kwenzakalani la. Ngitheni kwena? Utheni mina ngithenga ngizohlala nawe la. Sekushintsha nini? Iyo ke lento thola wena ekhaya. Ubani Hey, yindoda ngiyakhuluma. Shh. Madamini ngilalela. Zethu ngitheni kwena? Ngithema ngikhuluma nawe uzolitheka ubuyele endlini yakho ngisazoyilungisa lento. Ulungisani? Yini le ngamele ngiyazoyilungisayo ile lungisayo. Ngithema ngutshela khona omunye wathini kumina wena. Utheni mina ngitshela khona omunye. Uthe ufuneka uzwa lutho usuwahamba. Awufuna ukunganisena. Mina baba ngibuza ukuthi ikho into ukuthi mina ngiqhunye emakhaya lo uzohlala naye la eThekwini lo kuhle naye la mina ngiqhunye emakhaya Masibakhulu awuthule akhulunywa nawe. Zethu kuzeke. Awuthule nawe ngathi awuzazi ngokuthi ufuna empilweni. Bona sibongikwazi ukuthi njani. Hayi mapolo buyalima. Mapolo zethu ngiyakhuluma la. Angijamuzwe mangimthulisa uyazona ufuna ukuzwa. Thula ungilalele ngithini kwena. Kahle lefana umhloniphi mdala kwena. Awufuni ngizwa ngithini kwena. Baba ngibuza ukuthi ngabe uyento engisukele emakhaya ngizwa kuthiwa uyelo usuhlala naye la eThekwini. Into ayidlule phela shuthi yona yini lokho ubusisa into. Ngilaleleni phela ngiqede. Umuntu ongachaza la ngoba sibuvela ngithathiswe nothing. Wena ngithathiswe nothing nje. Mina manje ngichazele la. Yena uyazi ngokhona umuntu la. Mina uzochazela kanjani manje? Yabo nanso yakho. Wena khulumeki nawe. Uma waqasa khuluma vele ushona phezulu uzokwenza njani mina? Uzochaza kanjani ngikhuluma ngayo? Cha singadlala mina sibuza. Lalela. Kunento vele suka ngazi kwenzakalani kwena. Uma ngikhuluma nawe njengamanje awufuni unganaseni ngithini kwena. Ngilaleleni ningabafazi bami njengamanje ngikhuluma nani nobabili ngifuna ningithobele ningizwe ngithini. Yeah, ngifuna ngizwe ngithini. Ungathi we. Zinhloso ikane qaphanga siningi zinhloso